izinto ezenzeka spiritual yabona la ekhaya eNazareth uma uzokhuluma uzophatha izwi likaNkulunkulu uyamema ukuthi akwembathi nawe futhi uyezwa ukuthi uNkulunkulu usefikile because emzimbeni kunezinto ezishintshayo ngiyakhumbula isikhathi esiningi mina into ibivama ukwenzeka bekuye ukuthi ngisela educator uma umfundisi ungemethe angiphatha inkonzo bekuthi mangihlabelela ngizwe isandla sihlala la ekhanda ngizwe khona into ehlala futhi mase isukile lento esikhathi sekuphela amazwi kimi yazizwa ukuthi sengiyingento bese nami ngibuyisela konginikile inkonzo up until lento ime ngoba sengibhajatiswe inkosi yamaNazaretha lesandla bengisizwa mangizophatha inkonzo isikhathi ushembe ngibhabhadisa sasesisuka lesandla into esiyenzeka kuba umoya onguzwa emzimbeni yabo futhi ngiyezwa ukuthi okay lenkonzo ngoba ngiyiphethe ngiyedwa uNkulunkulu akekho ngiyazizwa angiyiluni inkonzo ngisheshe ngiyiyeke ngoba ngisuke ngizizwa ukuthi hayi ngimemile akafika so vele into engizoyikhuluma kubantu ayikho mhlambe Mr Khoza usasho kanjalo uduse abantu abanjenganawe abashumayela ngegama lasephakameni ukuthi bonke ukuthi bathole leso banesiphiwo basithola ngendlela efanayo nawe noma abanye bagcina ukuthi uthi into naye ekufika ushembe ukuthi akayenze kodwa uthola ukuthi uziqalele siyazi ukuthi you are one of abantu abavukayo ngabantu mhlawumbe abanye abafundisi kodwa bagcina bengashumayeli ngendlela oberobha abantu into ezithile bezenza abantu abarepresenta ilento lasephakameni ibandla uyabona indaba yokushumayela uNkulunkulu ngathini usipha ngendlela engafani ngingathanda ukushumayela uNkulunkulu akakuphanga kodwa mina ngiyakuthanda yabona ngize ngicina nginendlela yokuyifaka kukho ekutheni ngilandele wena ukuthi wenza njani sometimes uyabona into bezenzeka la sahamba ngolayini weyitimela thothi uzofika uphatha inkonzo ungena esitimeleni kugcwele kuthina mawushumayela abantu bekulalela doesn't matter ukuthi ulimi lakho belunhlakanhlaka kanjani kodwa bathanda lolo limi unhlakanhlaka ngoba unengilosi yakho wena yokukhuluma yabo mhlawumbe sewuzokhuluma ngendindwa yonke lento uyabona abantu bathanda lokho bese ngifika mina ngoba ngibone wena makusasa nami ngithi ngikhuluma lento ukuthi abantu abangihle bangiqede ethi ngiyabaphoxa ngiyabathuka bese kumbani nalombuso usibani bani lento uyikhuluma isolo bathula no ibekwe kuye khona uNkulunkulu abalandayo ngaye lokhu ukukhuluma kwakhe so uNkulunkulu esiqoqa ngendlela engafani ungakhuluma wena ngendlela endlakadla mina engiyinazaretha ngusolo ngithi uphoxa abantu khulunywa kanje eNazaretha kodwa ngelilanga ngihlangane nomuntu ethe uyangibona sengila ukuthi mina ethe ngasizwa ile yansizwa ayikhumbula insizwa ayikhuluma nje esitimeleni ngathanda yona ngangena eNazaretha so ngiya ekutheni ke singabekwa sibe bawu5 sikuqa into ozoyikhuluma wena engikwazi ukuyikhuluma ngoba ingilosi efike kuwe kangiyazi ifike nani lento ifana nani noma uphakela izingane ekhaya ngane zakho ukudla ngeke uyiphakele ukudla okulingana noma abe uthanda kanjani yabo ngeke kwenzeke noma kuthiwa uyiphakela irice ukhipha unezu4 kuyena wonke umuntu kodwa inhlamvu zerice oyifakile kayilingani asilingani nangendlela uNkulunkulu asabela ngazi iphiwo zokuphatha ivangeli kayifaki yabo ulimi olusetshenziswa abashumayela abaneNazaretha esikhathini esiningi khona eyitimeleni luba offensive kwabanye abantu bagcine sebenamagama labantu abahloniphi even some of abashumayela abakwashembe ba-violent banokuveza umsizwa esikhaleni ubone ukuthi mongatholi manje nesibhakelo ngasithola indlela le ebuya le emuva kumele vele nenze ngayo noma
ispirit osifica ngaleso sikhathi okanye umnsizwa wakho kumele ubukhere nje. No, uyazi kunalento le ngomunye umuntu mina estimeleni ongeke umfanise nasethempelini. Yes. Because lento ngizothini imvelo. Yes. Uyabona istimela nethempeli nenkonzo yasekhaya ayifani. Yes. Why ngithi ayifani? La istimeleni ayithi kusenhlanganweni zendlela. Yeah. Uhlangana nalo lonke uhlobo lomuntu. True. Mhlawumbe kaze lusizi. Khona umuntu ophuma ekhaya enenhlonipho, khona umuntu oyiphethe. Othena kanjani owaphuma ekhaya eshaya umzali. Owaphuma ekhaya elwe noyise. Because njengoba sila eThekwini ezinye zezinto ezisikhathazayo ezihluphayo egcina seyisenza nathi sihlupha abanye abantu ukuthi saphuma emakhaya. Mhlawumbe ubaba wayephuzela. Wathi ubaba ephuzile ubaba ugadla uma bese kusuka mina ngothi ngibonile ngishaya ubaba. Uyabona? Sengonile ngoba umzali isiqalekiso sakhe siyahlala kodwa esamahlala umzali. Uyabona? Noma ungathandaza kanjani thandazela umzali wakho ukuthi akafe ngeke kwenzeke kodwa yena manje ngathi le ngane ayifizofa. So la estimeleni kuyenzeka ungene uphathe inkonzo yakho. Babingelela abantu kahle ngoba uthi usuka nje ube udlakadla la ulimi lakho iveze wena. Mhlambe sizosuka library siye emngeni. Yabona? Kutheni kungena abantu kade beshukela insango. Yabo bangena nalonto abantu bazongena nokhasini. Hayi basifice thina lana siyasonta. Why bengayanga kwenye icoach ngoba basifice thina la. Akuthina esingene kubo. Because nathi masibonile ukuthi hayi udlala ukhasina. Asishumayeli siyaphuma ngoba sifuna ukubaphazamisa sifice bona. So uma bengena la bona bangena neagenda vele ukuthi sifuna ukuphazamisa lento yakashembe. Yilapho awubafowethu sicela nehliswe izwi yabona sinqaba indlala amakhadi ngoba nesifice phakathi kodwa sicela nihloniphe lokho esikwenza ngoba naba abantu bebelalela usho lento yabasiza. Bese umuntu ephendula ngendlela yakhe. That is where now suqala iveze uthi hayi cha bafethu nami ngiphume emakhaya insizwa phela kanje la ngoba kungenzeka lokho oniqala nenikwazi ukumela just because banenkolelo ukuthina abantu bazi ukuthi umuntu uma esekhona unjani asenayo ubudoda sungenza noma yini. That's where lapho sekungena khona. Bese isikhathi kwenzeka ukuthi benikhulumela mhlawumbe uqwashisa ngotshwala. Uthi hayi insizwa sakithi nani bodade wethu utshwala kanje bakhe kusasa. Yabo kuvele kusukuma intombazane ephuzile iphendule. Yabona uzama ukuyigwema ikusho ngezikhona nje insizwa yakaCulu eyathi yakhuluma intombazane yamusho ngengalo inhlamvu yamkhipha abantu eketi kama wakhe. Uyabona? Hayi ukuthi umnumzane lo namakhosikazi mabili uzothuba intombazane. Hawu iyakhuza intombazane sisi kahle. Hawu yasho intombazane yagibela ngengalo. Yabona? That is why now usuqala phela umuntu uphile enyameni. Yabona? So ugcina uphuma uhlubuke enkolweni. Usebenzisa ubuntu manje uthi hayi ngumuntu wasemakhaya. Mkhathini ake ngingasho ukuthi kwaManazareth. Imvelo. Yes. Mzukwana uNkulunkulu edala abantu. Wabadala ukuthi ikhanda lakho umuntu engaphuphi. Yes. Kunento encane esingayinaki eyafika nehlakanipha abelungu. Yes. Umuntu omnyama nje yabona ukhulela emakhaya. Uma uzohamba endaweni okwake kwafela umuntu kuyona wangalanto uzwa ngeke inwele zi-aerial yokuxhumana noNkulunkulu. Abelungu mawuboshwa bafika nomthetho ukuthi umuntu omnyama mayeboshwa yenzeni nomgundi inwele. Bakususaphi lokho ngesikhathi uSamson eBhayibhelini. Samson wayeNazareth engakaza kuwo. uNkulunkulu wayesemeluleka ukuthi Samson uzungaganga esinye isizwe. Lokhu namhlanje kube ngathi abandla. Yabona? Kanti kunemgomo esuke ihambiselana nalokho. Samson ungaganga lesinye isizwe. Ngoba lenkolo kuyo sona siyigcina. Yabo Samson wehlulwa yini wabona intombi enhle wabona idilayi emuhle. UmaFilisti. Yes. Wagana intombi enhle bamsasazela ngentombi. Ngoba
nanamhlanje umuntu uma efuna ukufaka ejele engafuni ukusasazela intombazana athenga intombazana ethi uyirape bese kusasithi uyirapile kuthandana khala kathi ejele Samson wathandana noDelilah bashada uDelilah wayengazili ukuzokwakha umuzi noSamson kodwa wayefuna ukwazi ukuthi yini lena yenza uSamson ngaso sonke isikhathi izitha zakhe ayinqobe mayibhekene nazo lamandla angako wathatha amkhohlisa uSamson asholoke ngelinye ilanga wathi shutha umthandi noma uthando lwami olulethe ngimbatha nawe ngenza nawe konke kodwa still enhlizweni yakho kangigcwele yabo uma ungithanda uyamblackmail intendala ayithi yabo akuyona intendala khona abadoda alahlekelwa yonke uyithola ugcina usumrentela uthando ngoba manje ubanjiwe yabona ublackmail ukuthi uma ungakwenza ukuthi ngizokwenza ukuthi uzothi wangirape kodwa nanivumele ngithandana wathi lo nayi kulungile isithanda sami amandla amaseyinweni wayesemlalisa emathangeni ngelinye ilanga wamphulula itsheba hayi intombazane mayifuna ukulaliswa wena mninwana ngibamba ubuso idlalisa uma uneslave njengathi kudlalisa islave hayi ngalesikhathi ithinta islave brush ihlathi izala isiphongweni ngesikhathi umuntu nje edlalisa isandla nomqondo uyadungela uya ngokuyukhathala ucabanga bese uyanala so naye wamenza njalo walala uSamson wathatha isikero wayigunda inwele ayithi wayeneyinwele eziyithunga eziwu7 ebopha amakota awu7 ayigunda ulele sebuthongo ayisemtshelile imfihlo ukuthi amandla akhe akubo wamgunda wayesemvusa sebatshelile abakubo ukuthi hayi ungitshelile ukuthi amandla akhe akubo anofika mayithi uyavuka Samson nanka amaFilisti mayithi uyavuka nazo izitha zakhe sezimqaqile zambamba wasenamandla phela selula samgobholota amehlo zasezimbophela einsikeni zendlu yabo so amandla kahle amandla akasukile uNkulunkulu umukile kuye that reason amuka uNkulunkulu ususe i-aerial signal into ebexhumana ngayo noThixo yabo same thing applies nasethongeni ithongo malifika lize kumuntu liphumputhana bese lizwa ukuthi umntana wethu sibani bani lesikhathi esemnqumeni basebenza yabo wayesethandaza Samson eseyibuyisela kuJehova isono ngokuthi one weqizwe likaNkulunkulu mayethe engaganwa la uNkulunkulu uyamthanda umuntu oyisolayo uthi mayesonile bese bona ukuthi ngonile bese eyibuyisela ethi baba ngonile kwengicela ungithethelele wayesethandaza athi Nkosi okungenana ngingafi ngento angife nazo izitha zami ngicela Nkosi ubuyise amandla ami amandla akho uthi kuhluminwe wathandazela ukuthi akuhluma wena akasakhalela amehlo la angasaboni nayo zahluma inwele kaSamson ngesikhathi eseyihlumile wayesezwa nayo ukuthi amandla abuyile that means uNkulunkulu njani ubuyile kuye wayeseyidonsa amaketanga ayeboshwe ngawo edonsa insika zaqhuma insika yawa indle yabamboza bonke nezithaza ngesikhathi ugunda inwele that means usukwenzani weqhelalanisa noNkulunkulu ngamanye amazwi uyinciphisela wena imihla yakho uNkulunkulu ngoba ikhathi zokuxhumana wena noNkulunkulu ziba mfishane yabona kunomuntu oyethi ngiyathandaza kodwa angiboni lutho uyabona that's why mawubuka la eminyango abantu abaningi baze bagcina befuna izinto zokulekelela emabandleni abawaphethe ngoba umoya kaNkulunkulu awukho bese ngihamba ngiyakubantu abanezinto ngithi manje ngimaphambi kwenu ngiphatha igama likaNkulunkulu bese kube ngathi ngivuka izifo niyaheyiza kanti niheyiziswa yilo moya enguphethe bese ngiwulandile kodwa ungakwazi ukunelapha lo moya ukunalokho uyangigulisa qhubeka futhi mhlambe bakhona abantu nje sengibuza in general bayagunda abasonta kwamanye amabandla
bayathandaza ziyenzeka izinto bafile ukuthi imithandazo yabo iyabasebenzela kodwa bagundile meaning leya signal leya area lokhuluma ngayo abanayo bona kodwa still they are intact with uNkulunkulu. What is your take on that? Ake ngibeke kanje. Bengathanda kube ngathi si-involve ezinye inkonzo because amabandla amaningi emnyango. Yes. Uyabona kunento ofanele siyazi emhlabeni. Izinto ezimbili. Ukuphila nokufa. Yabona? Nesela uma liyokweba. Lenza njani? Liyathandaza. Lithi inkosi ngibonga. Okushuthi ngamanye amazwi khona inkosi yamasela. Kodwa engalise ezulwini. Yabona? Yeah. Nomqwayizi mayelapha. Uthini uNkulunkulu usizoyisiza. Oshuthi ukhona uNkulunkulu onondindo. Kodwa akanalo izulu labo. Kodwa mabemthandaza, ayithi phela uNkulunkulu okucela konke uyakwenzela. Yes. Khumbula phela kunencwadi ngethi kuMateyu. Yes. Lapha ethi ensukwini zokugcina kuyovela abaprofeti abaningi ngegama lami. Yes. Uthi kodwa phambi kwabanyaka uniphika ngithi kaninaso. Uthi ibona bayobuza bothi inkosi ashumayelanga ngegama lakho. Asiprofethanga ngegama lakho. Athi yena ngiyothi cha sukani lapha benzi boku. Angithi yabo singamphathi igama lakhe. Yeah. Ngoba kukhona esihlosile. Kodwa laba abantu asibasi kubo. It's because bayasondla. Ukuze besondle asime ngegama lakhe. Ngoba uyabona masikhuluma iqiniso lemsulo indle emnyama iyakuthanda ukukhona. Yonke futhi. Kuukuthi inkinga nje ilahlekele ukuthi uNkulunkulu unjani. Yes. Uyabona ngasuka la manje umisitende lapho. Biza abantu uthi nangu uJesu ozani noma uNkulunkulu ozani. Bazoza abantu bekulalela. Ngoba bathandana ukukholwa. Kwakuyisizwe vele lesesasikholwa kodwa sikholelwe emasikweni. Inkolo isemzweni yabo. Yes. Uyabona? So enqondo ukusho ukuthi njengoba izinto zimbili ukhona uNkulunkulu ukhona uSathane emhlabeni. Bobabili labantu bazi competition. Yabona? Always uSathane mfowethu. Uhleze compete noNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu angithi ngelinye ilanga uNkulunkulu kuyeke. Akuvivinye. Yeah. Uze kusho thina abagcotshwa sithi hayi uhlola ukukholwa kwakho. Yabona? Nangu uSathane wakwazi ukuya kuNkulunkulu ocela uJobe. Yeah. Yabona? Bathi inkosi lokho kuJobe kuyakuthanda. Awunginike khona nje insukwana. Lawo ufuna ukubona ukuthanda ngempela. Wavuma uNkulunkulu ngoba wayemethemba uJobe. Yabo? Ngikhathi neBhayibheli. Abanye bathi uShembe kune-scripture ethize ayikhethayo eBhayibhelini ufunda okufavor yena okungamfavi akakufundi. Kuyiqiniso kangakanani nikangakanani as uShembe lapha eBhayibhelini? Angichazele. Uyabona mfowethu siyenze in general before siye kuBhayibheli. Uyabona ukhona manje yaphila. Ungabhalwa nomlando ngakho. Njengoba usaphila nje abakini bethi basibhalela umlando wakho. No. Ngeke. Angithi ngisawubhala. Impilo yakho angithi njengoba uphila nje ubhala umlando uyofundwa ngelanga lakho lokugcina. Kuyothi mzukwana usulele sifikile masiyofika. Yes. Kufike zonke igaba zenkonzo yedlule bese kuthiwa sicelana sifundele umlando wakhe. Yabona? Bese kuthiwa sibani hamba la wenza ukuthi bese kuvala ipage. Lo umlando lo usiyohlala forever. Ezulwaneni mayithiwa ifuna ukwazi ngomkhuluwazi ingane kuyobhekwa eboxini ukuthi nanku umlando wakhe abantu ababo. Abakubonanga bona kodwa sebeyazi ngawo bengakaze bekubona. Yes. Ilento ke yenzeka eBhayibhelini noShembe. uShembe into edala eBhayibhelini angabhali ingoba uShembe ukhona. Kodwa mzukwane kwathiwa inkolo yobuNazaretha iphelile. Uyabona? Yes. Angithi sekuzofuneka into ewufakazi ukuthi yake yabakhona bese kubhala umlando. iBhayibheli selisetshenziswa into eyodwa
uthi uShembe mayefika ukuthi thina abantu abamnyama uthi abantu abami lifundeni iBhayibheli kubantu ngoba badukiswa ngalo futhi bayobuyiswa yilo ngoba iBhayibheli liphethe indlela neqiniso eyezulwini ayizwa lona badukiswa ngalo bafika bamhlopha ngithi bafika bephethe iBhayibheli besifice thina bezokwenzani bezodlizwe bengezile nenkomo mangaka amasonto kuwabone lapha eminyanga agcwele abelungu makungama Sundays ukubabona belungu uthe phama endlini yesonto noma ubathola begudla ulwandle lapha nezikebhe bephethe indobo beyidobela thina senzani napha sijuluke simanzi sithandaza uJesu abasinika yena esimuzwa ngaphakathi ezifubeni bona bayihambela ngekhindi lapha sizesithukane thina sonke angithi thina siyathukana sibanga uJesu ngakaze simbone ngekuzwe kodwa kuthiwa kusuka idebate phakathi babelungu bebanga indaba kaJesu yiRoma umlungu uyiRoma oyiLuthela uyiLuthela abaxabani bebodwa ngoba bayazi ukuthi into yephalishi akuyona inkolo yingakho ubona manje ubani lo Vladimir Putin hayi uyabona manje waseRussia useqalile manje ufesa izinto ebenjani ebeyifihliwe uthi kahle kahle lo Jesu esilokhu simbanga la eAfrika uJesu umuntu omnyama sebeyaqala manje basivezela ama scriptures nezithombe yabona sika Jesu omnyama hayi lo nomhlophe ingakho evalele enkolo yeSathanist elokhu eRussia wathi akayifuni wathi abantu manje abakhonza ngeSabatha mabe bafuna inkolo futhi uJesu abakwazi ukuthi mnyama kamhlophe wazi abemhlophe uJesu so kule iBhayibheli mhlambe before uqhubeke mawuthi umnyama uJesu that means futhi wase-Afrika uzalwe eEthiopia angithi Ethiopia Egypt bala eAfrika phela wangekwazi ukuthi Egypt dala yayinabantu abamnyama besethiwa ngo 2008 years ago bese kuthiwa umuntu omnyama wazalwa bangakafiki mlungu ngayithi umlando esiwufundayo sonke ngoba iBhayibheli ngithi umlando umlando uthi umuntu oqala wafika ubani uYan van Riebeeck angithi uJesu wayengasekho lapho he was long gone 1652 yes wayesekade ahamba uJesu emhlabeni manje kungenzeka kanjani kuthiwa uJesu wayemhlophe ebenezale beAfrika okay mhlambe historically surely now you have done a research wayemnyama wayezalwa uba makhunywa ngoMaria noJoseph ekuthiwa abazali wayezalwa yibona vele ngokwe-research uzalwa yibona nabo futhi babemnyama even noMose oSolomon ongabantu abamnyama just ukuthi kuhluke ngani ngokweyinwele thina ezethu yithi 10 bona bangathi isikhumba sempi abobuya bempi inwele like ama Pakistan cishe kube leyo nhlobo inwele zabo yabona so abelungu ufika kwabo la babengezile ngenkolo lithi babebona umnotho thina sasingawazi nothi sasazi uma ulimile kwanele uma unenkomo kwanele that's why okhokho bethu babengayenzi imisebenzi wayejabulisa umnumzana ukuyibona inkomo ehlabana ngophondo esibayeni bese kuthiwa indoda uma usuphuma nje umhlambi thola ukuthi uwe street nje kusuka phansi kuyovala ezantsi inkomo zomuzo wodwa ziyalandelana uyabona ajabuliswe lokho kodwa akagcini lutho luwusiko lokho kudala mayesefile bese ezifika inkomo yabo so bafika kabelungu bebona yonke leyo nto inkomo zamanguni njengoba manje mawuya kubelungu ufuna inkomo yamanguni izala ko 91,000 yabo ngoba inkomo zohlobo bayazi ukuthi lezi inkomo ayitholakala kalulu athi yabo lezi ama-ankole lezi impondo ezi 200,000 200,000 iyodwa yabo khona nje ade ngiyibone 1.5 million inkomo